because akubalekile kakhulu ukuthi uqale ngamandla angakanani kwi-race. Into ebalekile ukuthi uqede kanjani. Niyangizwa bazalwane? Lamadoda engikhuluma ngawo aqala kahle. Ayemesiheze ekhaya wayemesaba uNkulunkulu. Kodwa lithi iBhayibheli inhliziyo yakhe yajika, yashintsha, wayeseqala eseyikhukhumeza. It is not important. No, mangasho it is not important. It is not that much important how you begin. The important thing ukuthi how you will end. Abanye bayaqala kahle bemesaba uNkulunkulu. Uyakhumbula nawe usanda kusindiswa mfethu angithi izinto zonke zazizinhle umthando uNkulunkulu nalentshisekelo kube ngazi ukuthi ngaba yisonto manje mase kuyisonto ngathi ngaba umsombuluko iSunday uyeqe ngasadlula ngasafika kwiSunday because uthando lokho enkonzweni alisekho. How you begin is not that much important, but how you will end ilokho kubalekile. Lithi ke iBhayibheli lasifunda khona kwakukhona indoda enguPetro igama lakhe. uPetro ngizokhumbula bazalwane ukuthi he was one of the people ababehamba noJesu bengabafundi kwenzeka zonke izinto ezenzeka lesikhathi kwenzeka zonke izinto ezenzeka uma uPetro esefika uJesu eseboshwa uJesu lithi iBhayibheli wabonwa yini intombazana yathi awu wena ngathi nawe ukade uhamba naye uJesu waphika uPetro wamphika wathi nje lutho angizange ngizenze ngimazi waphinda futhi wathi omunye athi hayi wena ingathi wena ubuhamba naye impela nawe uJesu waphika kwaze kwakathathu. You will remember ukuthi uJesu wayenze istatement sokuthi wena Petro uzongiphika kathathu iqhude lingakakhali nangempela wamphika kathathu uthema likhali iqhude. He remembered kwaclick engqondweni yakhe ukuthi yazi uJesu ke wayisho lento waseyabuya esezama ukulungisa impilo yakhe. Thanks be to God ngoba uNkulunkulu uma esemrestore uJesu esemrestore uthi Petro uyangithanda na wamdinaya ka3 wasemvumisa kathathu restoring leyanto ayisilahlekile waba nenhlanhla yena yokuthi noma iend yakhe isizofika abe sebuyelile kuNkulunkulu. Niyezwa bazalwane kulezi insuku kukhulunywa ngokubuya kaJesu right left and center kukhulunywa ngokuthi Jesu uyabuya impela uJesu uzobuya. Iproblem ukuthi bangaka abantu abazobafika beready abanye bebeshumayela abanye benama techniques amakhulu emasontweni